Kodwa mkhulu, kungani umama ngishile ngedwa lana? Uye kuphi manje? Ngabe uyezulwini? Umama wakho usendaweni lapho kungaxhanyazelwa khona. Indawo engenayinyembezi. Indawo yokuthula mzukulu. Udansa ngeenyawo nangomphefumulo wakhe. Kufanele sikhulule inhliziyo zethu lapho ekhona manje. Uthokoze kakhulu. Futhi ke uma ebheka phansi usibona ngaso sonke isikhathi. Kodwa mkhulu, kungani angishiye emuva mina? Ngingedwa manje. Ngeke waba ke wedwa mzukulu. Ngikhona, umama wakho ukhona akakushiyele khona. Bheka nje ngaphambi kokuthi ke aphume umphefumulo. Ungicela ukuthi ke ngikunike lokho. Utheke lizokubonisa ke indlela ukuthi ke ngaso sonke isikhathi unanoma umuphi umbuzo ufundeke lencwadi engcwele. Kodwa mkhulu, ngingayifunda kanjani lento? Ngingaqala kuphi nje? Futhi ngikhona mzukulu. Lencwadi ke inezincazelo ezinzulu. Izokufundisa futhi ke ikhomba indlela efanele. Uyamazi uJesu mzukulu? Yebo mkhulu, wasalelwa phesha yangithi. Cha mzukulu, uthi ke ngikuxoxele yonke le ndaba. Eminyakeni ke ezizinkulungwane ezimbili ke zedlule. Ingelosi ke eyayibizwa ke ngoGabriel. Yeza kwesifazane osemncane ogama lakhe unguMaria. uGabriel watshela uMaria ukuthi uzothola umntwana uJesu ozoba ke yindodana kaNkulunkulu. uMaria wadideka futhi ke wakhathazeka ngalezi indaba ebengayilindele. Kodwa ke wayekholwa kuNkulunkulu. Wathi, "Ngisebenzela uNkulunkulu, akube njengoba usho." uMaria noJosefa owayezoba ke ngumyeni wakhe babehlala ke endaweni ebizwa iNazaretha. Kodwa kwadingeka ukuthi ke bahambe baye eBethlehem bayobhalisa imininingwane abayilayelwe yinkosi ke yamaRoma uCaesar Augustus. iNazaretha neBethlehem bonke basezweni ke eselibizwa ngokuthi yiIsrael, okuyibanga nje elingama-kilometer ke ayi-105 ukusuka nje eNazaretha ukuya eBethlehem. Lolu hambo lwabathatha izinsuku ezimbalwa. Uma uJosefa noMaria bafika eBethlehem bebengenayo ke indawo yokuhlala ngoba phela bese kugcwele endaweni yokuphumula. Bagcina sebechitha ke ubusuku bonke esibayeni okuyindawo ehlala izilwane. Bekunobutshani obuhle phansi abawenza umbhede. Ngalo bubusuku uJesu wazalwa. Umbhede wengane bewungekho. Ngakho ke umntwana uJesu walaliswa ogqokwe enokudlela izilwane. Lolu go lolutshani obuhle. Babese ke benza umbhede omuhle wengane. Ngalolu suku abanye abelusi abesemadlelweni aseduze neBethlehem beniseke inhlambi yezimvu zabo. Ingelosi yeza kubo yabatshela ke indaba ezimnandi ezithi umsindisi uMesiya uzelwe. Ingelosi ke yatshela abelusi ukuthi bazothola uJesu elele ogqokweni lokudlela izilwane. Ngaleso sikhathi kwavela ke izingelosi eziningi zithi makadunyiswe uNkulunkulu, makadunyiswe uNkulunkulu phezulu, nasemhlabeni kube nokuthula nenjabulo kubantu. Abelusi ke baphuthuma eBethlehem bathola uJesu ogqokweni lokudlela izilwane njengokusho phela kweingelosi. Emuva kokuba sebembonile uJesu bashumayela izindaba. Bonke ke bezwa lokho bajabula, bakhothama, bakhuthazeka. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi indoda eyisazi evela eMpumalanga yabona izinkanyezi esibhakabhakeni ezazibonisa ukuzalwa kwenkosi entsha. Zivela eJudiya okuyindawo eduze neJerusalema naseBethlehem ukuzodumisa uJesu inkosi entsha. Indoda okuthiwa uHerodi kwakuyinkosi ke yaseJudiya. Wabiza le ndoda eyayisazi emhlanganweni wabatshela ukuthi abafune lenkosi entsha ukuze ezokhathama kuyo naye. Indoda eyayisazi yalandela izinkanyezi ukuya phela eBethlehem zaze zafika endlini lapho kwakukhona uJesu khona. Bathi bengena endlini bathola umntwana noMaria unina. Baguqa phansi bakhuleka kuye. Bamkhuka ngezipho, igolide, inhlaka namakha nezinye izinto ezaziligugu ke phela emandulo. Inhlaka yashiswa ukuze kube nephunga elihle kanti amakha kongamakha asezingeni eliphezulu. Emuva kokuvakashela uJesu, indoda eyisazi yaba nephupho elibaxwayisa ukuthi bengaphindeli emuva kwinkosi uHerodi. Ngakho ke bahamba ngenye indlela sebephindele ekhaya. Hawu mkhulu,
leli phupho belichazana. Inkosi uHerod wayeqamba amanga uma itshela indoda eyisazi ukuthi ufuna ukukhonza uJesu. Wayesaba ukuthi lenkosi entsha izothatha isikhundla sakhe ibe inkosi yaseJudiya. Wayengazike phela ukuthi uJesu uzokhula abe inkosi ngokomoya kaNkuluNkulu, hayi inkosi yaseJudiya. Into ekade ifuna kuHerod ukuthi athole uJesu ambulale. uHerod wathuthela kakhulu uma ebona ukuthi indoda eyisazi ayizange isabuye izomtshela ukuthi uzomthola kuphi uJesu. Wathumela amasosha akhe ukuthi aye eBethlehem ayobulala zonke izingane engaphansi kweminyaka emibili ubudala, ecabanga phela ukuthi nakanjani uJesu uzobulawa naye. Kodwa ke uNkulunkulu waxwayisa uJosepha ngephupho ukuba babalekele eGibhithe. Hawu, lana eAfrika mkhulu. Yebo mzukulu. Ngakho ke uJoseph wathatha uMaria noJesu bayohlala eGibhithe ukuze baphephe kuHerod. uJoseph, uMaria noJesu bahlala eGibhithe waze wafa uHerod, bebese bebuyele eNazaretha. Hayi mkhulu, beyimnandi le ndaba. Yebo mzukulu, futhi ke yizo ke phela izifundo okufanele uyifunde. Indaba yokuzala kukaJesu ibandakanya isikhathi esedlule nesizayo. Izimo zokuzala kukaJesu zigcwalisela iziprofeto ke-eTestamenteni elidala zikaMesiya, uIsaya 7 verse 14 noMateyu 1 verse 23 wazalwa eBethlehem, uMikha 5 verse 2 ukuya ku6 wabizelwa eGibhithe. uJesu wazalelwa esibayeni sezilwane endaweni enesizotha. uJesu wasikhomba ukuthi umusa kaNkuluNkulu wehlela abahluphekayo nabacindezelekile. Hayi, manje sekuyisikhathi sokulala mzukulu. Sizobuye sifunde kusasa futhi. Ulale kahle nawe mkhulu.